Ababukeli bathi kumqoka ukuthi uhulumeni angaliyekeleli ilifadalale lolu hlelo. Uhulumeni mangenelele kulezolimo labo mama ukuthi lamasimo angavala ngoba baningi abalala badlile ngawo lamasimo futhi uhulumeni mayengangeneleli lokho kuyasho ukuthi abantu besifazane basathathela phansi njengaqala. Ngicabanga ukuthi lento eyenziwayo oyihlongozwayo ukuthi kuvalwe iplaza imbi kakhulu. Kusho ukuthi phela inani labantu abangasebenzi lizophinde linyuke lephezulu ngoba bekuvuleke amathuba omsebenzi. Mina lokho ngibheka kwesinye isithombe sokuthi abantu besifazane KwaZulu-Natal basabukelwa phansi. Angifisi ukuthi luvalwe lolu hlelo lezolimo oluholwa abesifazane eMsinga ngoba kuyavela ukuthi selivule amathuba emisebenzi amaningi kubantu bendawo lokho kwenza ukuthi bekwazi ukuxosha ikati eziko. Akasize uhulumeni angenelele noma ngingasazi-ke nje isizathu sokuthi kuvalwa ngoba kwenze njani kodwa siyacela uhulumeni akaxhasa. Omama ibona abakhimisi, omama ibona abafaka ukudla ekhaya. Uhulumeni yethu makahlukane nokukhetha iphela emasini kuba uqhele ukungenelela kumashishini afana no-Eskom no-SAA efaka imali ezinkulu ama-billions iminyaka eminingi ke makancede enze njalo nakwezolimo ukuze abantu bakuthi bangaphulukani nemisebenzi. Akwazi ukuthi ngingabhala uhlelo oluhle kangaka nolufana nalolu olwazi ukuthi ixosha ikati esike emndenini eminingi. Ngiyadumala ukuzwa ukuthi lelo hlelo lezolimo oluholwa ngabantu besifazane selidala amathuba omsebenzi amaningi kangaka lingase livalwe. Ngicabanga ukuthi uhulumeni kumele alisukumele kakhulu.